Hhayi-ke emveni kokukhala kanye kanjalo-ke ngoba ngavele ngabona vele ukuthi hhayi-ke kushubile la. Kusho leli T_S_I futhi-ke ngiyaliginqa-ke ngoba phela ngangikade ngithe ukulithinta ey'nyangeni ey'dlule, yabo. Kodwa-ke kulokhu ngabona ukuthi ngiyaliginqa impela. Ayi, kwayizwe isamba ithi ngizwa ngishaya la phezulu, yabo. Leya nto leya yathatha isikhathi esincane kakhulu ukuthi yenzeke, yabo. Lapho kuqhamuka i-truck ngala, angithi lo mgaqo ufike ube i-stretch kanje, bese uyogibela pheka N3 phekwe bridge, ngoba ufike ube parallel kube uMadala Road, gibele pheka N3. Uma ngabe uhlulekile ukugibela pheka N3 ke wadlula ngesivinini. Mina ngoba phela ngiyazi indawo, ngangingakhona ukudlula ngesivinini ngiqonde ngile emobeni, kodwa mina ngoba ngangisey'ngqondweni zokuthi vele ngifuna ukujika kanti nendawo angiyazi. Hhayi-ke avele nje yazoshona ngale ngaphansi ka-N3. Qhamukuyani i-truck ngala, qhamuka leli truck eselibrayithile kanje and vele liqhamuka ngasesayidini lami vele ngala. Makuthiwa liyangena lizoshaya ngala ngakumina. Eyi, bright leli truck leli eze lo mbhemu lo yafika limise nje la. Lapho ngisavula nami la ngiyaphuma. Damn it man. Singiyabuka la. Bhiya wami ufile manje. Vele sengibona seyijampile vele. Ayeze la lo mbhemu. Athi indoda, "Uright uyaphila?" Yithi mfethu ngiyaphila. Athi ngibone ngamathoshi nje endiza. Ngaxaka ukuthi ikhona nendlela ehamba la. Ngibona amathoshi andiza azosakazeka la. Ngase ngi-apply i-brake ukuze ngikwazi ukuthi ngikusindise. Hayi ngithi mina ndoda ngiyabonga. Kodwa nje vele ngangingekho kulento ayikhulumayo. Avele ngambuza umbuzo owodwa nje mina mfethu ikhona indawo yaziyo la edayisa ukubhiya. Hayi asilo mbhemu angazi lutho mfethu bengifuna ukukubona ukuthi uyaphila. Yabo bese eqhubeka nendlela lo mbhemu. Ahlangana ngibona ukuthi yabona-ke manje anginabhiya la, anginagwayi la. Lento ukuthi imoto seyilimele kanje anginandaba naleyo nto leyo mina. Angithi imoto ikhanyisa yonke inhlobo yamalambe la ku-dashboard, kwi-cluster. La kwi-cluster yonke into iyakhanya. Injani lapho? Muva maso hey nakelo. Ngithi mina hayi yabona-ke mangifonela lo mbhemu-ke manje ophambili. Embhemu ngamfonela umbhemu angimtholi. Ngamfonela i-bridge ngiphansi kwalo manje. Qamama nje kancane kwalo i-bridge njengoba ngiligejile nje. Ngamfonela lo mbhemu angimtholi. Mbhemu na, mbhemu dololo. Ngibona ngimile phela la. Koze qhamuka amaphoyisa la awuqhamuka athi wendoda sikhiphani ngawe la. Xokele kancane. Yabo ihamba ithi ikhanyisa zonke izinto la. Yaconsa radiate ifile nje ishaye ngaloku phansi kwafo coolant iphelile nje la. Nala ngemumva isondo lihamba lithi. Ngabona ukuthi nakhona ifaka isipele futhi lapho. Ayiqhubha kancane le moto vele seyiyafika eCamperdown. Ngangazi vese lo mgaqo lo njengoba ngihamba nje sizochaza left ngishone eCamperdown. Hayi-ke yahamba yaxogela-ke, yahamba yatitiza-ke yenza yonke imikhuba lela phakathi. Alikho ilambe lingakhanyi la manje ukukhumbuza ukuthi nje la le moto lisuke yibulala straight. Ipaka laphana ka-Spar olaphaya eCamperdown. Pake lo Spar loyo ngibona ayijampile. Phinde ngimzame lo mbhemu. Ayi lo mbhemu useyayibamba-ke manje. Angazi emqondweni wami kwavele kwathi nje uyena lo wenze ngaginqika nemoto. Khonto ayenzile. Yabo, indaba ngifike ngiginqike nemoto angayibambi ifoni. Yabo, ngithi uye. Ngihamba nje ngithi mina uyena. Khonto ayenzile. Hawu. Mase seyibamba ifoni ngimtshela indoda sengiginqike nemoto la. Ukuphi? Athi ngiseMaritzburg. Usuginqike nemoto? Athi fuck. Athi ukuphi pho? Ngipakile la eCamperdown uSpar. Lapho isisuku ngampela nganoma kwakuwubani lapho kwase kungo-12 yini ama ubani kodwa nje somewhere there 12-1 somewhere 11-12-1 lapho nje phakathi nobusuku. Ayi lo mbhemu-ke abuye-ke manje
yabo ngilinde lapha ngilinda nje mfethu nginte edabukisayo vele mina ngifuna ukubhiya ngisenandaba nayo yonke lento eyenzakala linde hayi phela ngasikhathi esinganani naye usela hangu usela yabona nansi imoto yakhe uyahleli lapha kazi yaphuma usaphuma nentombi njalo hawu lo muntu usafika wathola intombi le Maritzburg sephuma nentombi vele bese uyofuna zona sephuma nentombi manje hawu ndoda uright engithi ngeke ndoda asiqhubekeni nento kade siyoyenza sishiya imoto la ngeKia siyaqhubeka seMaritzburg siyoqhubeka asithatha ngathi okwenza kangalo yabo manje ngifuna ukuthi nje kahle hle sengidinayali kahle okwalento le ngoba ngiyabona le ukuthi mess vele ngifuna ukuthi vele ngilithathe ligcwele ngoba manje imali uhafu liyahlupha avele ukukhuluma ukuthi beziwa nje straight leso buye siyibona mpem asahambeni seMaritzburg alo mpem ngeke ndoda mhlawumbe ulimele phela ngaphakathi ngithi nami phela ngifuna mfethu ngifuna intombi manje wena usunomama la manje mina ngisenalutho athi ngeke ndoda mhlawumbe ulimalele ngaphakathi asikhambiseni ngiyise esibhedlela lapha eMaritzburg ngithi hayi ngiright mina athi sambe ngenkani ngihambise ke lapha esibhedlela ke apha ke ngaphandle ke yena athi angene ngedwa ke mina ngiyangena ke la yabo ngila ngihlonipha yena phela ngiyezwa kodwa la ayikhona angizibe ngilongishaya lapha phezulu ngiyezwa ayikhona konke khona la ngene ngaphakathi nala konesi ngiyibhedela nje yabo nabo bangihleka nje ngiyibhedela nje ngiyihemela yabo lo mbhemu sengincisha yonke into sengiphumile ke manje esibhedlela kuthiwa hayi awunalutho sengiphumile nje yabo angicabanga kwaRafu mina ngicabanga kwalutho mina ngicabanga ukuphuza manje ngicabanga ngomem kuphela indaba yemoto nje out lo mbhemu ke manje ngiphume ngekuyena la ngaphandle ithi ungilindile phela la nentombi yakhe ayithola nakhona manje ndoda asiqhubekeni siyobhenga akasafuni and I understood late ukuthi kungani engasafuni wayesefuna ukusebenza nje indaba yale ntombazane nje fast ngoba wayeseyendlini vele sihlala ngandawonye into tasihamba sobhenga ukuthi ngeke ndoda ngeke kumele ngiyokubeka manje kumele ngiyokubeka endlini ngisawu le ndoda iyangibeka ngempela ayisanginiki itshwala ayisanginiki igwayi anginiki intombi senginto edabukisayo nje angisenamali futhi khona lapho vele bengenayo kwasaqaleni uyena obenemali halo mbhemu nje yonke into engicelayo akasafuni uyangihambisa nje manje hawu ngise ngicabanga ukuthi mangithi ngiyasala la ngizosala ngithi ngenzani vele ngibona ukuthi umbhedo uyangibiza man yabo ngifuna ukubalekela lento hayi lo mbhemu uyangihambisa lo mbhemu hawu bahleka ke kumnandi la nentombi yakhe la ngaphambili mina isilima ngisibuka nje ngihleli ngedwa manje la yabo ngidliwa zinkinga manje lana ngabe nje ungihambisa noyemem nami hayi akafuni lutho ngizo sejahe yona le ntombi ahamba nayo afika drop mina ngithi mengidropa mina uyadlula uyakubo angidrop mfethu ngivele ngilale straight bengingasafuni vele ukulala vele ngilala hayi vele phela bekungazikona ukuthi iweekend kuyasetshenzwa kusasa angazi noma wafona ebusuku unefone le departmental head yami umphathi wami ukuthi usiza mina la mina ngigengeke nemoto kwasha kwacisha ukuthi nawe ekhuluma lonto ngoba esefuna ukulova vele ngakusasa naye akayile emsebenzini imina la vele obvious ngangeke ngiye vele ke mina istress sithe angilalanga kanje ngalela langa manje ngaphapha manje vele ngishela ubuthongo ngilala sengifuna ukuthi manje ngathi ngalala forever manje yabo ngathi ngalala forever istress sokuthi ngilovile manje imoto imali ayikho sekuvele kwakuningi ngilala usuku lonke yabo mase phunywa emsebenzini awu sekukhona into ongqongqozayo la khazi ukuphuma emsebenzini hey angifune umuntu vele ngitshela ukuthi uye lo mbhemu angakhulumi futhi lo muntu ongqongqozayo ngitshela ukuthi mina uye lo mbhemu lo usazongibheka manje yabo ngivuka ngelikhulu iqholo yena umuntu onganginiki ithemba ke lo mangimbona hayi omunye nalo muntu lo ongqongqozayo avela ngqongqoze angasho ukuthi kahle ubani yabo ukuze ngisheshe ngidetect ukuthi usibani vele ngingavuli straight vele emsebenzini sekuzwakela ukuthi ngigengeke nemoto yabo nje kwemsebenzini nje kwazi ukuthi nje konakele uyangqongqoza ke lo muntu yahamba ke ngiyovula mina
Ezo part 3.